Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwala. Ngicela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga. Sibonga uthando sithanda ngalo. Sibonga ukunakekelwa. Sibonga ukuhlengwa. Sibonga ukuqiniswa. Sibonga ukuvikelwa. Sibonga Nkosi ukuba khona kulo mhlaba. Sibone ukuphuma kwelanga. Size sibone nokushona kwalo. Sibonga Nkosi izibusiso eziningi usenzela zona. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Siza kuwe-ke ntambama ngokukhulu ukuyithoba. Sizocela Nkosi ukuthi usikhanyisele usihole endleleni ngeso lakho. Sizofunda izwi lakho. Nkosi silalele ukukhuluma kwakho. Sivule indlebe-ke zikamoya. Uqondise imicabango yethu. Igxile ezwini lakho. Usiphe Nkosi ukuhamba ngobuqotho endleleni. Nkosi, nanoma ngabe sekwenzekeni singasuki ezifundisweni ezamiswa zasekelwa abapostoli. Sigcine-ke Nkosi othandweni lwakho. Sivuleke amehlo ethu ney'ndlebe zethu. Thambise iy'nhliziyo zethu kube izwi lakho Nkosi lenze umsebenzi. Siyacela lokhu ngokukholwa nangokubonga. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ukusukuma sekwaba indaba enkulu. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu nangalo lolu suku. Uthembekile uNkulunkulu wethu. Akaphoxi, akadeleli, akadeli. Uze angabali nokuthi sensonile kangakanani. Angabali nokuthi usilandephi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Sisazofunda izwi lakhe-ke sizothola incwadi esizofunda kuyona. uPetro wesibili. Sifunde ku-chapter 2. Sofunda nje uverse 9. Isihloko-ke esale lo mkhuleko wethu sithi abakhethiwe bakaJehova. Sizofunda-ke uverse 9. 2 Peter chapter 2 verse 9. Asifundeni-ke bazalwane. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo wanibiza, niphume ebumnyameni, ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. UJesu Kristu uyinkosi. Izwi leli bazalwane esizokhuluma ngalo namhlanje, ukukhethwa. Uma kukhulunywa ngokukhethwa, kushiwo ukuhlukaniswa, ukutonyulwa, ukubekwa eceleni, ususwe okuningi, ubekwe eceleni. Kungaba ukhethelwa okuhle, noma ukhethelwa okubuhlungu, noma ukhethelwa okubi. Kodwa ukuhlukaniswa, ukuphuma kwelinye iqembu usiwe kwelinye iqembu. uNkulunkulu-ke usikhethile. Usikhethe kwabaningi. Wasikhetha ngisho emndenini yethu. Wasikhetha ngisho kontanga yethu. Wasikhetha ngisho ezizukulwaneni zethu. Wasikhetha uNkulunkulu ngokwecebo lakhe. Ngiyabheka nje bazalwane la uNkulunkulu la ezihlukanisela edala umuntu ngomfanekiso wakhe. Ebachitha abantu emhlabeni bethi chithi sakabagcwala umhlaba. Wayesezahlukanisela isizwe sakwa-Israyeli, isizwe samaJuda. Uma esezehlukanisele leso sizwe sangahamba kahle phambi kwakhe. Wayesethi kwabezizwe thina. Wakhetha isizwe sakhe futhi uNkulunkulu. Ingalokho leli zwi lisho kanje. Lithi siluhlanga olukhethekile. uNkulunkulu uthe mayesibheka wasibona sizokwazi ukumela uhlanga olukhethekile.
akuze kungaba lula-ke uma usukhethiwe, ngoba kusuke kukuningi usuke uphakathi kwakho. Kusuke kukuningi okukubamba kukudonsele phansi. Kodwa uma ukhethiwe, lithi izwi lakhe simele sikuqinisekise lokho. uNkulunkulu-ke wakwenza kwanzima kakhulu, wa-raise i-standard sokuthi uma usukhethiwe ubone ukuthi ayikho into ongathenga ngayo lolo khetho lwakho. Wanikela ngendodana yakhe, sathengwa ngegazi elimsulwa, igazi elingenacala. Indodana kaNkulunkulu uqobo yafela izono zethu, sakhethwa, sahlukaniselwa, sasisibe yisizwe esikhethekile, sabuhlanga olukhethekile, saba nophawu lokuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sikhethekile. Manje uma ngiyibheka le ndaba, ngiyabona ukuthi kwesinye isikhathi asize singayithatha serious singabantwana bakaNkulunkulu. Size sithi noma ngabe siyona sidebesele sithi hawu ilezi ezafelwa uJesu kuqala lezo zono. Kodwa izwi lithi owona esazi lithi futhi sesiyohlala esonweni kuze kuvame umusa na? Ngoba yena phela wafa ngaleso sikhathi efela izono zethu, igazi lakhe alikaze laphela amandla. Okwethu ukuthi siye siyogeza kulo. Kuze-ke thina-ke sesiyiphendulela sithi lagobhoza ngaleso sikhathi, layigeza ngaleso sikhathi singakazalwa, ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi sizobona. Bazalwane, singayikhohlisi, singazidukisi. Ngesinye isikhathi akudingi ukuthi omunye umuntu akudukise. Ngesinye isikhathi awuze ungaduka ngoba sekuze kwasho omunye umuntu. Usuke already usudukile engqondweni yakho. Usuke vele usuzikhona. Uyazi ukuthi ngike ngibheke uma ngifunda izwi la, uNkulunkulu uswangisiza ngokuthi ngingakholwa yilokhu engikucabangayo, kodwa ngilalele ukuthi yena uthini. Kuyenzeka ukuthi uma ufunda uyi-interpret-e noma utolike ngendlela ozizwa u-comfortable ngayo ukutolika. Kodwa manje uthi uma usuza omunye esetolika izwi elifanayo ngenye indlela, bese uyabona ukuthi ngangi-wrong, ingoba wasebenzisa ingqondo. Lithi phela izwi likaNkulunkulu asihambi ngokubona. Simele ungahambi inhloko ngokubona. Simele ungacabangi nje thina sithi ku-right, kodwa simele ukubuza intando kaNkulunkulu ukuze sihambe ngokukholwa. Manje-ke lithi leli zwi siluhlanga, niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi. Uthi-ke izwi laphaya kuGenesis, uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe ukuba abuse phezu kwayo yonke indalo. Now uyabona ukuthi naseTestamentini Elisha uNkulunkulu usasho into efanayo. Inkosi uJesu uma ifika isho into efanayo. Ubupristi obobukhosi, isizwe esikhethiweyo, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo. Sizuziwe ngegazi likaJesu, sizuziwe ngey'nhlupheko ayihlupheka inkosi uJesu ihamba emhlabeni izama ukushintsha ingqondo yomuntu ukuthi akholwe uNkulunkulu. Kunamhlanje uJesu akazange afune udumo ukuthi luze kuye. Nkosi uJesu nakanye ethi udumo malube kimi, kodwa udumo lwaluba kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Kodwa thina namhlanje senze njani? Siduma ngemisebenzi esingakwazi ukuyenza. Sidume ngokukhulekela abantu, sidume ngokuphilisa abantu. Hhayi-ke nokukhuleka, ukukhuleka-ke akulutho. Sidume ngokuphilisa abantu, sidume ngokunikeza abantu iy'nhlanhla,
sidume ngezinto esingakwazi ukuzenza. Bazalwane, lithi leli zwi siluhlanga olukhethekile, ubupristi bobukhosi. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayeyidalile indawo yethu, wayibeka yaba lapho phezulu. Aze athi kuMahubo, uDavide ubani uyokhuphukela entabeni yakhe engcwele. Bese aphendule futhi yena uDavide athi, lo nenhliziyo ehlanzekileyo. Manje uma ngabe kukhona ukuthi sikhuphukele endaweni, siphindele endaweni uNkulunkulu ayisibeke kuyona, ithi iNkosi uJesu iyindlela neqiniso nokuphila. Akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Manje bazalwane, uma ngabe thina sesizenza abazi kangcono, sisuke sesimiphi nendawo, sisasendleleni noma thina sesiyitshela ukuthi siyindlela. Uthi-ke uma ngabe eseqhubeka eyicacisa le ndaba kwabaseKolose, uthi-ke ngakho-ke ubaseKolose 3 uvesi 12 wakhona uthi, ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo. Ebese esho ukuthi kufanele senze njani ukuze sigcine si-maintain le level yokuba sibe ngabakhethiwe, sibe ngabangcwele, sibe ngabathandekayo, ubupristi bobukhosi. Uma ngabe-ke sizomaintaina, sizogcina sikuleyo ndawo, siyacaciselwa-ke kwabaseKolose ukuthi kufanele senze njani. Lithi okokuqala nje, yembathani ububele nenhliziyo, nesisa, nokuzithoba, nobumnene, nokubheka kade. Kuthi kuvesi 13 kuqhubeke ukuthi nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, njengokuba iNkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Sinikezwa i-direction, sinikezwa umkhombandlela ukuthi ukuze sigcine le ndawo esikhethwe sabekwa kuyona. Uma ukhethwa, ususendaweni ethize, ubekwe endaweni ethize. Uma ngabe kuwukuthi besiyi-group, namanje kuyenzeka lokho emsebenzini. Uma ngabe nibizelwe i-interview, nifike nibe baningi, niyenze leyo interview, bese niyakhishwa, kube khona abaqembulwayo, basala abanye kuleyo group, abanye badlulele phambili bayokwenza elandelayo. Kuphinde kube khona abasalayo, badlulele phambili bayokwenza. Uthola ukuthi mhlawumbe bekufuneka umuntu oyedwa kodwa kuqalwe ngabantu abawu-1,000. Sekufanele lapho-ke qinisekisa-ke ukubizwa kwakho. Ukubizwa nje ukuthi i-application yakho ibiziwe, ikhethiwe kwamaningi, wasuyabizwa for interview. Sekufanele ukuthi uqinisekise kanjalo nakuNkulunkulu. Asidingi ukuhambisa-ke ungena kwi-interview, asidingi nokuhambisa i-CV kuNkulunkulu ngoba wazi konke ngathi. Kodwa yena usikhetha, uthi kuJeremiya, ngingakakubumbi ngakwazi. uNkulunkulu usazi engakasidali, asikhethe, asibeke, sibe ngabaprofethi basezizweni. Akukhathalekile ukuthi indlela yakhe idlulaphi, ijikaphi. Cabanga ukuthi uJeremiya uzotshelwa esekhulile ukuthi engakabunjwa, uNkulunkulu wayesembeka umprofethi, kodwa usezomqalisa esekhulile. Kanjalo neNkosi uJesu yazalwa yaziwa ukuthi iyindodana kaNkulunkulu, yaziwa ukuthi iyinkosi, kodwa yazi yaqala ukusebenza isingaphezulu kwa-40, isiko-40 noma mhlawumbe yaqala ukuzibonakalisa isiko-12 years. So uNkulunkulu akathi uma esethi ngakwazi, asho ukuthi usuyileyo nto ngaleso sikhathi engakakuthumi. Uma ekubiza usuke ezokuthuma, uma ekukhetha yikho sikhethwe emakhaya, sikhethwe emndenini, sikhethwe esizukulwaneni,
sikhethwe emphakathini, sikhethwe kontanga yethu, sizehlukanisele lobu bupristi bazalwane. Angazi noma ukhona ozoyiqonda le ndaba, kodwa lapho la ukhona mntakababa, qinisekisa, bizwa nokukhethwa kwakho. Khona uke wangithumelela iclip namhlanje ekuseni. Ngike ngayiziba ngangayinaka, kodwa ngase ngiphinde ngiyilalela nje. Ngamangala sengiyilalela. Kwavele kwabuya leli zwi lithi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu kanye noma kabili, umuntu angezwa. Ngibheka ukuthi ngiyibukile nje le clip ngangayinaka. Ngazi kodwa ukuthi ikhuluma ngoNkulunkulu, ngangayinaka. Mase ngibuyela kuyona, ngithola ukuthi le clip ikhuluma ngale nto nje engikhuluma ngayo manje, ukubizwa nokukhethwa. Uthi-ke lo bhuti ukhuluma ngesiNgisi waphesheya. Uthi asingathuli, asisho, asifakaze. Isho ukuthi uNkulunkulu ukuthathephi, ukukhethe ukuphi. Uthi uma esenza i-example, uthi ngangidayisa umzimba, uNkulunkulu wangishintsha. Manje ngikhuluma izwi lakhe. Ngangidla ama-drugs, uNkulunkulu wangishintsha. Osho ngesiNgisi ukuthi I was and he did. Kusho ukuthi ngangiyilokhu, washintsha ngaba yilokhu. Uthi siyathula nobufakazi, kanti mhlawumbe ukhona obanjwe yilobu bufakazi bakho ukuthi naye asizakale. Ngathula ngamangala, ngathi Nkosi yami siyona kangaka. Eseshilo ezwini lakho ukuthi nginibekile ukuthi nibe ngabalindi, nimemeze ningathuli, kodwa siyathula. Uthule uzungasho ukuthi hayi ngithi mangiphelelwe usawoti ngiguqe, ngicele kuNkulunkulu angenzele. Lokho nje ungakusho, ngoba mangabe ukushilo nomakhelwane uzothi ake ngizame indlela yalo uNkulunkulu aphendule, ngoba uNkulunkulu wenyama yonke, futhi akukho okumehlulayo. Uthule ungasho ukuthi ingane bengiyeza ukuphindela esikoleni, ngakhuleka, uNkulunkulu wangenzela, nanku uyile esikoleni ngiphumile NSFAS. Uthule ungasho, umakhelwane ezakhe zithi mayiqeda ngoba wena uthule awusho, acabanga ukuthi obani phela abanemali, kanti uNkulunkulu owenza konke ngoba unakho ukwenza konke. Ngayibheka le ndaba yobufakazi ukuthi kanti ijule kangaka. Noma ngabe sihlangene siye siyithathe ngokuthi osibanibani sebathanda ukuhlala bayokhuluma phambili. Kanti ukhona osizakalayo ngalobu bufakazi. Khona manje ekhaya lezwe egruphini, kukhona abangabulaleli ubufakazi. Kodwa abaningi siyasizakala ngobufakazi. Musukuthula ungasho. Phela siwuhlanga nje olukhethekile. Abapristi bobukhosi obuphakemeyo. Asikhulume, asimfakazele uNkulunkulu wethu, asiyisho imisebenzi yakhe, siyimemeze naphezu kweyindondo. Ngoba uNkulunkulu wezimangaliso, uNkulunkulu wenyama yonke, akukho okumehlulayo. Ngiyayibheka nje le ndaba yokukhethwa, ukuthi siyakhethwa, sikhethwe nangezinto thina esiyidelelayo. Ukhethwe nje ngokuthi wena uzothula, ube nokuthula empilweni yakho, noma ngabe kuvuka izimpi, ushone phansi uthule. Kodwa singa-appreciate, singasho ukuthi Nkosi siyabonga. Kukhona izimo ezike zenzeke empilweni, sithi wathalala siye emadolweni sonke, kodwa sihluleke ukuthi sithi umkhulu Jehova noma kunje. Siyithole sesicindezeleka, size sicindezele nalowo obhekene ngqo nesimo. Ngiyalithanda leli culo elithi Balizibusiso.
ngoba liyasho ukuthi impi iqondane nawe wedwa, nikhethiwe nibaningi. Iqondane nawe wedwa. Alisho ukuthi qinani nithi ngqi. Lithi leli culo qina uthi ngqi. Impi isashisa. Ilize lithi unganinaki. Nangu uJesu nawe, ungesabi, ungathuki. Ungatatazeli. uJesu Kristu ukhona kanye nawe. Futhi uma ngabe ukuthi kukuyise kufeni lokho okubhekene nawo, lithi iy'ngelosi zokuphasa zikuyise kahle ekhaya. Hey bazalwane, asike siqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwethu ngoba sikhethiwe. Futhi nabantu bayazi ukuthi sikhethiwe. Futhi kuyaqondakala ukuthi izitha, liyasho ivesi lithi izitha zethu nazo ziyazi ukuthi thina sinedwala, ziyalazi idwala lethu. Kodwa azikwazi ukusondela edwaleni lethu ngoba ziyalwa nathi. So kubalulekile bazalwane ukuthi uzazi ukuthi ngihlukaniselwe, impilo yami ihlukene nempilo ejwayelekile noma impilo yanoma ubani. Impilo yami impilo ehlukile ngoba ngikhethiwe. Abanye bethu iy'ndlela zabo zinzima kakhulu. Khona umfundisi engimaziyo wake waba nenkinga. Ngangimangala ngoba uNkulunkulu wayekhuluma naye. Kodwa thina la emhlabeni sasimelene naye. So ngangimangala ukuthi kwenzeka kanjani into enje. Hhayi-ke ngahamba ngakhula, ngabona ukuthi kwenzeka kanjani kwesinye isikhathi. Nanokuthi-ke indlela yomuntu uNkulunkulu oyaziyo, futhi uNkulunkulu onakho ukuyiveza adalule uma ingeyinhle. Thina sicabanga ukuthi yinhle, noma adalule uma sicabanga ukuthi thina yinhle, ayidalule ibe yinhle. Kwesinye isikhathi uma ngabe thina sesimehlulele, uNkulunkulu aveze ukuthi si-wrong. So ukuqinisekisa ukukhethwa kwakho kubiza ukuthi thembeka kulo okubizile. Kubiza ukuthi thembeka kulobu priest bobukhosi okhethelwe bona. Thembeka yenza njengoba izwi lisho lapha kwabaseKolosi. Njengoba lisho nje ukuthi yenzani lokhu, nenze lokhu, nenze lokhu. Yembathani ububele benhliziyo nesisa nokuzithoba nobumnene nokubheka kade. Ukubheka kade, ungasheshi ugxumele ukwenza iy'nqumo. Ungasheshi jump into conclusions. Ungasheshi ukuthi nje ingoba kunje. Hhayi usibanibani ugula nje ingoba kunje. Usibanibani wehlelwe yilokhu ingoba kunje. Isono, bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu, iNkosi uJesu yathi ningahlulelani. So thina siyajumpa into conclusions. Angazi ukuthi ngifike kanjani lapho ngoba mina ngikhuluma ngokukhethwa. Sikhethiwe bazalwane, kuya ngokuthi ukhethelwe kiphi insimu, ukhethelwe kusiphi isigaba. Lize lithi izwi likaBaba uNkulunkulu, lize lithi izwi likaNkulunkulu Baba, umuntu nomuntu nesilinganiso sokukholwa. Sonke siphiwe isilinganiso sokukholwa. Angeke kulindeleke ukukholwa kaBaba uMpostoli kulindeleke kuMaMzibande, cha. NoMaMzibande unesilinganiso sakhe, noBaba uMpostoli unesilinganiso sakhe, noThulu unesilinganiso sakhe, noSabelo unesilinganiso. Wonke umuntu unesilinganiso sakhe sokukholwa ukuze singahlulelani, ukuze kungabi bikho ukwehlulelana. Singaba ngabafundisi sonke, kodwa sibiziwe sakhethwa individually, sakhethwa ngamunye ngamunye, sanikezwa ngokufaneleyo ngamunye ngamunye isilinganiso esisifanele. uNkulunkulu wethu umuhle ngoba uthembekile. Lokho akukhethe akudalele khona, ilokho akunikeza khona. Akakunikeza okomunye noma ngabe usuyakhala. Ingakho kwenzeka ukuthi uthole abakhethiweyo bakaNkulunkulu sebeyokhonza kwamanye ama-althari.
ukuze bathole izinto mhlawumbe abebengadalelwanga zona. Kanjalo nathi bazalwane, ingakho imfundo iqhubeka iya phezulu ngoba sifuna ukufika lapha la kufike khona usibanibani. Siqhubeke sifunde. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi siyafunda akusinikezi ama-benefits. So sesihamba ngobhoko bese sinconywe emhlabeni izinto ezizosala khona. Angiyi-ke lapho bazalwane, ngifisa ukuthi nje uma sesiqinisekisa ukukhethwa kwethu, kumele sibekezelelane kakhulu futhi kumele sithethelelane. Uma ngabe thina singathetheleli, sizothethelelwa kanjani? Ngoba phela umkhuleko esayofundiswa iNkosi uJesu Kristu uthi usithethelela amacala ethu ngoba nathi siyabathethelela abasonayo. Kusho ukuthi lithi-ke leli-ke uma unensolo komunye, uma usamsolile nje mthethelele. Ungaze ujule ubuze ukuthi kambe wena wenzeni okwangempela, ngize ngizothi nje ngiyakuxolela. Yini lena ungihlelela yona? Cha, uma ngisakusola nje ngisola ngenhliziyo ukuthi hayi ungathi akangiphiwe lo, angikuxolele. Ngoba nami ngiyathethelelwa, nami nje ngiyathethelela. Futhi lento yokuthethelela ihambisana nomusa kaNkulunkulu ngoba ayipheli. uNkulunkulu uyasithethelela njalo. Uma nje thina sizithoba, sifune ubuso bakhe, siphenduke ey'ndleleni zethu, uyezwa yena esezulwini, abe siyaphilisa izwi lethu. Bazalwane, ilokho nje okufikile enhlizweni yami namhlanje, ukuthi ake siqinisekise nje ukubizwa nokukhethwa kwethu, ngoba asisibo abajwayelekile, sikhethiwe, sahlukaniselwa, sakhishwa emhlambini othize, safakwa emhlambini othize. Uzathi izwi likaNkulunkulu mase ligrupha lithi iy'mbuzi nezimvu, kusho ukuthi ukuze uphume ey'mbuzini kufanele ukhishwe emhlambini wey'mbuzi ufakwe emhlambini wezimvu. Injalo-ke indaba bazalwane, awukwazi ukuthi uthi usukhethiwe bese uphindele emuva. Lithi izwi likaNkulunkulu awukwazi ukuthi usubeka isandla egejeni bese uyabheka emuva, ngoba kusho ukuthi indima izoqhubeka, uzolokhu ubhekele la uqale khona. Ubone ungathi sekukuningi ukwenzile kanti iselude ukhalo okumele uluhambe. Ngiyacela-ke sikhuleke. Jesu Kristu uNkosi. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Baba wethu oncela izwi lakho. Ngiyacela Nkosi ukhulume ngale ey'nhlizweni zethu ngamunye. Ubiyele Nkosi lokho esikuzuzile iy'nqolobane zethu. Usisize Nkosi singalahlekelwa nangokukodwa esikuzwile. Ikakhulukazi siphe inhliziyo esithethelelayo. Baba wethu ongcwele, kuyasicindezela kakhulu ukungaxoli. Kuyasicindezela kakhulu ukusola. Kuyasicindezela kakhulu ukungabi nawo umusa. Sisize-ke Nkosi ngoba yilokho esikudingayo kuwena. Siyawudinga umusa wakho. Siyadinga ukuthethelelwa nguwe. Kodwa thina siyahluleka. Sisize Baba wethu ongcwele. Usipho ukuba siqinisekise indawo esikhethelwe kuyona. Sihole ngeqiniso lakho, sikhombise indlela okumele siyithathe. Sesizwile Nkosi izwi lakho. Iba nathi-ke ebudeni bobusuku, sibiyele nabagulayo baphilise. Nkosi asibalibali nabasey'bhedlela, baphilise. Nkosi wena uNkulunkulu wenyama yonke, akukho okwehlulayo. Yenza ngamandla akho nalokho sekushiwo ukuthi kuyikho, kusho abantu nje Nkosi abangodokotela. Wena wazi iqiniso. Yenzele igama lakho udumo-ke ekuphileni kwabantwana bakho. Siyakubonga-ke Nkosi nangohambo sizolithatha kusasa uma kukuhle kuwe. Usivusile, uhambe nathi, usilondoloze endleleni yonke. Nabo bonke esihamba nabo, nabo bonke abasilinde phambili, nabasuka kwezinye iy'ndawo eziningi ezihlukene. Nkosi,
Sicela ubukhona bakho uma ngabe wena ungahambi nathi angeke sifike uNkulunkulu wethu ngoba ushilo ezwini lakho ukuthi uma ngabe umuntu akha indlu wena ungayakhi uyakhela izeni uyakhayo. Siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, inkosi yomusa inibusise. Jesu Kristu uyinkosi.